Wena into yaziyo nje ukuhamba uyodrive emathaveni. Uyayazi ukuthi le ndoda idlani. Ngwana hona le 2 years. Yes. Ba mayisisi bana le 3 years. Bengona nayo. Bengahlela ngumfebele. Nakusathuthi ngiyabhala. Athula wena. Okay, kutwami. Ungilethela ama-camera futhi. Lalela-ke ngikotele mama nangu umuntu owenza ukuthi ngiphuze lo njengobathi uwondile kanje hayi sibuye ukuyotesta lo Ngizokhipha amalobolo kodwa awayini ngaba-update ukuthi asisezokhipha amalobolo why litholethe family abathi emele amalobolo but lithi sahlangana khona number 1 hello sahlangana Hello, I am so super excited to be here, excited about the new episode we got up today, and this is exactly all about Street Channel. For those who don't know me, I am Lady Blue, and for those already know me, thanks always tuning in without forgetting waiting. But let's share the videos let's subscribe. But follow me on Instagram, TikTok, Lady Blue 080 yes baby, muchomoholo. Kalukupa but Facebook, Lady Blue yes baby. Chalabas let's calabalang holo king the promotion ya pocket broker likene ko yona. Shebango pocket broker king hantse ki promoter. Let's go fast forward ke lo kopatle. Ithutisa ngore trading e bua kang ha ba tla ba trader we zalang le ba tla iketsetsa di sentenyana. So today batho ba holo ke ngole my sister mona. So ere ke mo join pele ke fetsa fan ke bua holo e re kudo go tshwaretseng. Yes baby. My sister guy. Thank you Siswami. Siswami ngisacela nje utshela ama-viewers we-Street Channel ukuthi wena igama lakho bani nokuthi wawusibhalele today. Okay, mina ngu-Precious and today ngibhalele because nginenkinga. Unobhuti bengithanda naye isikhathi and then sinomntwana together. And then wakhipha i-date yamalobolo ukuthi bafike ekhaya. Obviously ekhaya sa-prepare ukuthi okay abantu bayafika bayeza how shaya isikhathi ngithi ngiyafona ibikhali kuseni phone ikhali okay ngaleso sikhathi sasikhuluma kahle ku right how ngiyasho ukuthi vele bayeza kuze kushaya mhlambe like ntambama since silindile fena amalobola ngithi awaphumi vele ebusuku kahle sebhe ntambama mina ngabe sebeqedile sebasethi ekhaya bayangibuza ukuthi how girl into ngenzakala nabantu bakho bafika nini ngoba kudala sibanindile sesiprepare yonke into siqedile asilalanga futhi ngalobusuku lo because we prepare from the day before how hi lapho singithi ngiyafuna khona mhlambe bese kushaya bo 4 how dolo lifona isangeni yaka brothers ne sibusiso kodwa khona ayisangeni ifona yaka sibusiso how ngithi how ngithi okay ngizama umamazala nika mamazala futhi ayingeni how sekenzakalani manje ekhaya kuze kube 6-7 baze bahamba abantu so wena sisi uthi basolo kumela amalobolo wakho basethi date angafika amalobolo bangihlaza ngisho nasekhaya. So sinesikhathi esingekanani wena nalobhuti nithandana nkosikazi? Sina 5 years yonke and sinomntwana ona2. Yeah, sina 5 years sinomntwana ona2. Uthulile ingane ikhona, uthulile akasho lutho. Bekwinto yanini le? It was last year after ingane iqeda kuba iyenza 1 year exactly. Last year ile ndaba lezi zakhe zamalobolo. Yes. So ninengane na 2 years. Yes. So inkosi yami ngicela ukubuza njengoba uze uyi1 lana. Uhlilo liwana ke? Yes. Abazali bakho abafuna ngikukhapha nkosi yami mhlawumbe uze nabo. Angazi? Yazi ngicabangile ukuthi mhlawumbe le situations uzoba nzimanyane yabo kungcono ukuthi abazali bangabi khona. Ngono kube yimi obonayo ngiconfront usibusiso directly ngoba bahlahle inkinga yini. Then abazali ke sengizobanika i-report back after that. Okay. Akunenkinga siswami njengoba sesilana usibonisa ukuthi indoda ihlala kuphi yena lobe kungamela kuba husband to be. So sizangena sibuza ukuthi inkinga yini because of I don't wanna lie ntoba yenze ngibuhloko haholo nana so le motho batho ba baholo kuemetse motho ayitsotlontsha malobolo le ha bona ba setile date wa ema ibe lo shapa 7 o'clock u invite batho ebe basahle. Sometimes you really want to make your loved one happy, but reality doesn't always make it easy.
She sends you something she likes or suggests a nice restaurant, and you realize it doesn't really fit your current budget. You open up your bank account and it's not enough. And in the moment, you start thinking, what now? He decides to use Pocket Poker as an additional financial tool to manage situations like this more confidently. He quickly creates an account. He enters the promo code and gets a bonus on his deposit. With AI trading and access to over 130 crypto assets, he analyzes the market and makes his first trade directly in the app. And the trade goes successfully. The balance starts to grow in real time. Withdrawals are fast and convenient, with 0% commission. And in the end, he does what matters most. Buys a gift, takes his partner to a restaurant, or helps his family. Want to be able to support your loved ones and handle unexpected situations? Try to use promo code JOURNAL-May7 when registering and get a bonus on your first deposit. Akakhuluma kasho lutho. Inkinga yami ukuthi akakhuluma ingcono ukubekashilo njengoba besikhuluma ekseni ukuthi lalela ke sisasisezi. Abanye futhi abantu asilwanga na inkinga ke futhi asilwanga. Basically, but people total yes and here to kenal my sister mona, scary kenal my sister mona, ribono hantlante where's ala ing, Katokono, hantlante why babo hading by, Bazang Batola Barbona by take Bantema Lobolo Salaba Emes, Nkala singing against his swam's bonise, John about to see Zelana. Opugutaguna name Zalanan. Okay. Oh, okay. Hayibo, ngiyalinga ngisehlani. Kwenzakalani la? Sanibonani kunjani ma? Oba manje lapha. Yebo sanibona. Ngiyexolisa sorry. Lady Blue kwa Street Journal ma. Yeah. Sihamba no sisa ngazi umakoti. Hayi suka. Sibusiso beke ukuthi ubani lona. Hayibo nemhlona. Uzofunani wena lana? Njengoba ubhuti Sibusiso abeka izandla emathangeni wengane. Umuntu wakhe. Yibokhe lona. Mina ngazi umakoti engimaziyo. Sona umuntu wena. Sona umuntu uthatha umuntu wena. Sona umuntu. Angikhulumi nawe ma. Sona umuntu. Ngiyabuza. Wena into yazi Yabuza usona umuntu. Hey. Wena nyeka. Ngihlonipheke uhlale phansi uthule la. Ufunani? Wena into yaziyo nje ukuhamba uyojive emathaveni. Uyayazi ukuthi le ndoda Ufunani la? Bufuna uyelisana Okay, mama ngicela ukubuza kubhalethule. Mama ngicela ukubuza Nkosi yami. Mina njengoba usisa ngibhalele njengoba ku Lady Blue uthi sis Lady Blue ngizubhlungu. Uthi mina Lady Blue last bekwamela ukuthi ngishade. Wayini mbambele. Wayini mbambele. Wayini mbambele. Umntwana ufunani? Okay, Ufunani Misa. So mama, usisi uthi wena nendoda yakhe kuba kwasotho is fine. Also wena le abuthi akiri ke partner nize naseta I-date yokuthi nizomkhiphela amalobolo ngayo. Naseta I-date kubo bameli imali yamalobolo soloka amele ba prepare kwenzakalani kwamele ifamily yenu. Mama lushaya phone kwaze kwashaya 7 o'clock ningeza why malobolo lezanga bathobekisa. Okay, naye vele evele ngamfuni lo. Ayikufuni vele. Evele ngakufuni. Why bangitshela ukuthi ayisuka. Sisi kancane imangane sisi oqala nje lo muntu lo ebengangiphathi kahle. Ngiyachaza konke. Lo muntu lona unabangani bakhe unegroup yakhe. Yabona mina ngibona nje ngimanje. Ngirathi nge-2000 la. Yeah, ngirathi nge-2000 la. Akangisokola. Uyahamba negroup unikeza
abangani so manje mina isikhathi kwakwamnandi Sibusisi ungifuna amalobola mina ne-2000 and futhi nginabantwana mina unabantwana wathathephi abantwana othi na 2 years awu maintain awenzi lutho uhleli manje nalesi family kanti wona imali egroove ithola kanti imali egroove ithola uyena la kancane mama ngicela ukubuza wena umuntu omdala kubalulekile mfathi please umuntu omdala my sis kubalulekile mfathi umuntu omdala mina ngicela ukubuza wena njengoba umama walana umuntu omdala Nkosi yami ne kibuza wena mama kahlompholi bikho bethu why from the start nize naseta i-date ngicela ngicela uthule sis why niseta i-date la ekhaya ifamily kabani nayo ke ifamily kabani ngesibona why family kesithole nize naseta i-date nathi niyoshada nabatshela kubo babhala incwadi nizokhipha amalobolo kodwa why ningavela why ningaba update ukuthi aseso khipha amalobolo why ni make why litholethe family abathu emele amalobolo but lithi bangileka siwa prepare senze konke singalali prepare from extend kuze kube hayibo chama angithi kwakumini kwakuyimina wena thula okay into oqala mina ngayiphendula mina uprecious lo uprecious ebengishiya ngedwa mina ahamba uprecious ayoproofa nabangani bakhe uyayizwa leso so lento leyo uyibone before malobolo after malobolo danko kodwa ngiyibona le manje nangibekezele nje ngibekezele into engeke mama mina yazi ukuthi indaba vele umprecious mina yazi yikho bengisathi ngiyalapha vele umamazala vele usisekani wenziwe ukuthi akagananga yena ufuna ukuthi sonke singagazi vele ukwazi ukukhuluma nomama kanjani ufuna ukuthi angifuni kabi lengane iyodwa kuphela into eyazi hambe uyojive lapha emathaveni phuze kuze kuse ntana masale sokola la ebalini sokuliswa ingamazi bena ukuthi ukuphi inyamalala iweekend yonke asimtholi qhamusi sizoqhamuka ngomsomluko la esizokhahlela icapha ngondile nginjenje nxa yakhe hayi cha uzondela uzomenzani umakoti useless mama lesikhathi ngalo ngirathi no Angela mina so i2000 ngirathi ungiphatha kahle yini izinto ezithanda ngo-Angela wena ziningi izinto yiyo lenganeni le yona ungiphatha abantwana yona bekesebenza mina la umamazala ngiyamncedisa we-eva la ufuna khona udingo wena bawenzani bambuhuba la estradeni bacabangani bangitshela uhleze khona ngithi wena uyajive ngenela abangitshela ukuthi ungafani nalotho etukuphuka umjive kwina namabhodlela usukumbona yaqhaba isikhalakhala usufuna ubona linye side la mwema usufuna ubona iside la mwema qala la semathaveni unelinto understanding mama monke unali bukirikiri ngwana ha unali 2 years yes ba mayisisi banali 3 years bengafanayo belakhetha ngumfebela lalela nakusathi ngiyabhala athula wena khuluma nawe khuluma nawe mina hayibo umuntu wampela lona ukwazi ukukhuluma ngathula awukwazi kuyenza lento lo wena bawufebezela umuntu omdala uzobhekumela wena bawazi ukuthi une-girlfriend manje wangenile kule ngoba umtshelile angikhalela umuntu akukhalele hawu azokhala intombazana katshela amajela yes bazophinda kwawena umuntu ongayi ngiphethe kahle manje ayikho into azoyiphinda u-Angela ngoba ulawa malobolo nizoshada usisi kahle kahle sebenza kimi sathatha umntanakho ngalowo mntwana sazi ukuthi noma wasibusiso yini hayibo asho ukuthi benginala nawe umuntu wakho wena ukhulelwe awukazi wangena lamadlela nawe ma uyangizwa nawe ke mina lo mntwana owami nawe adla umntwana ngamazi owami nawe yini into esoyilobola lapha yabona ukuthi asikhuluma ukuthi wena wazi ukuthi ingane yakhe yakho hayi angazi futhi awazi mari angithembi futhi ngoba le nje indlela leyenza ngayo uyaphuma hamba angishiye angisiye ngedwa ngisale mina nengane awamphile nabangani bakhe manje ingane ingenaphi ingane la iqheyisi akasayifuni uyena ngithi ngikhazi indaba yengane wena ngaleso sikhathi ngaleso sikhathi yezwa
ngaleso sikhathi Sekhona fresh manje. wena sisi Oh, wena sekathole fresh. Yes. Sekhona fresh. Okay, ukutshela mina le situation bengayenza kanjani. Mina first of all bhuti wami angicabanga ukuthi umuntu makangangijabulisi ngizochubeka ngibe naye. Anyeke ngizomshiya. Unlike ukuthi ngihambe ngifebezele ngijole anyeke yazi waye ngisaba ukuthi emhlabeni kuyagulwa. Emhlabeni ama soul ties kunento ebiza ngama soul ties. Whereby umuntu makalala nama partner amaningi uzilethela amabhathi empilweni yakhe. Ugcina umuntu ulala nama partners amaningi amabhathi walona lo angena ku. So izinto ezinjalo ngiyaziba angisifuni. So into ukubuza yona ukuthi wena kusho ukuthi ufebezelile. Ngabe wamiyeka and into ebhlungu ni family into ebhlungu kakhulu ukuthi nize nathi lina niyeza anisa involve anga yena kuphela ni involve nomzali wakhe yayibona ukuthi ibhlungu asikhiphe yena umzali wakhe nobe kamile ukuthi athi amalobola yeza at least ngabe ningafakanga imali yamalobola namiyela ngoba naye uthanda igruva ngithi nawe sithi ngibakekile ngoba uthanda ngiyekile uyabona mina futhi ngangigruva naye yena lo njengoba ethi ngithanda igruva sasingena la singena ngo2 ugruva nami fresh wena ugruva nami kuphi ugruva mambisa amagroove uyahlangana khona number 1 hello sahlangana igroup mina naye kusho khona yebo lento ngitshela yona uyabona if benishadile bozocompromise ukungathanda uyethabela naye isiqelo sesinqodo mina bese la endlini yazi mina ukhuluma naye wena ngoba sikwazi angithi ngiyakhombisa isikhathi sokuba umfana hey ngizokhulumela manje uact uba umfana yale uyabona okoqala ngigcine sengithatha ama prep Sisi okay mama ngicela ukubuza ke ngoba ifamily yakhe izabe ibhekelele uzosilethela amakhaya indaba yokuthi ningamle ngicela ukubuza mama ngicela uthula ngicela ukubuza mama ngisuka that ifamily yakhe yazi nana mayibhekelela lepho so kuze ningasaphindanga niletha amalobolo njengoba ifamily yakhe benimele inkinga yini reason yini asimfuni uyakwazi lokho okay why ningathela abazali umuntu wesilisa ongashadana nomuntu wesifazana ohleze ephuza vuka ematshwaleni ulala kubona vuka ematshwaleni aphile futhi ayolala kubona nakuba bayambona futhi yena futhi mama futhi bebethe bamenze ungilethela ama camera futhi lalelaki ngikotele mama nangu umuntu oyenza ukuthi ngiphuze lo njengobathi uwondile kanje hayi sibuye testa lo phuze lenezinto lo yebo sahamba sayotesta ngihamba naye njengoba bathi uwondile uwoniswa izinto zakhe msangano lento angitshela yona lo ungilethela nama camera la nangu uthi uyokufakela ungilethela nama camera Wayimina nganayo. Hayi usho kanjani? Yes, ngicela ngithethe wena uzela uzodelela la. Wena uzela uzodelela. So uyaphuza kanjani? ayikho lento ayenza yabona lusingane yamanje la uzeleni la. yabona ama gender based violence Yokisho uwe. Uphume la kamera yokisho uwe na uzongilethela ama camera wendoda nawe usuke hambani nje la hambani hayi uwe ungithola kabi wena ngeke uzela umuntu wami uzeleni la. uzela ukuzosibisa akahambi uzongilethela awuyekushita nawe la nambeni la ngifuna uphume impela la ngicela senze so wayisiki sizohamba nambeni na amukelekanga la ngoba amukele ungayifast kutabo ngicela into ezoyenza ngicela yama DNA sizoyenza ama DNA angithi ukuthi sizoyenza vele futhi ingane zesapho akamkele nje ukuthi mina nomuntu wami uyamaintain Uzokushada indoda. uzomaintain kanjani ingane yakho cha mina ngizoyimethela ngendlela yami ngizoyilandela phela icase ya mina uzomaintain kanjani ngibangela ukuthi wena ubheka nesandla wena uzongilethela ama camera ushaywa yazini wena angifuni wena la Usazokushaya wena, usazokushaya sina. Ungilethela ama camera
enandoda wayekela ushuta lapho uhambe la Shana lengane yakho le. Nayo le njobiphela ngishaya. Yebo. ngicela ngiphumele la makamera hamba uzongilethela igora la uzongilethela amakamera yini ungilethela igora la ungilethela isigora mhlawumbe ngiyathandana ngale gora sakho Uphelile wena. indoda hamba nayo Uphelile. uzongilethela nale gora nginamsebenzi hambani la Pumanda. Pumanda. Ngizohamba nale gora zakho leza ngifunda. Okay, ku-right hle siyahamba nkosi yami. Angeke nkosi yami. Suka. Support umntwana uzonimali. Somsupport imali ekhruva ikithefuna. Sonyoriwe. Delili balebia. Hamba ufuna le. Malebia le. Hayla. Tota yami. Yami. Manje ufuna la. Asimale malobolo la ibani. Asimale malobolo. Nawe kwathole shame. Mntwana njengoba sonaye miyeni mkhiphela malobolo. Angimkhiphela. Okay, njengoba Shini naso. Ile yakho yebudget. Ile yakho yebudget. Phela ngizombuza usisi ngizoloku ngenza follow up ukuthi uyayifaka imali mawungayifaki sizozala nangu. Uthathe wansale naye. Ayeke. Bafuna imali ebhizi ozala uthi umntwana yekho right. Uzobe uthi umntwana yekho right bafuna imali ebhizi. Letha umntwana. Letha umntwana la. Sozikhulisela. Ngicela utshela indoda ukuthi support intana. Asimind. Ani angifuni ukubuya. Uyabasupporta nalabo uzohlula yini oyi1. Ya, uyasebenza lo. Umntana wakho umsupporta ngemalini? Sengisho ukuthi ufuna imali. Nami lazi ukuthi ingane Wawukume ngimnikeze imali lo uyahamba. Letha umntwana. Uyahamba yogroup. Umufa malini? Ngimnika u500. Simhlawule. Simhlawule. Ngisasebenza. Simhlawule baby. Ungathi usasebenza futhi ngizoku-investigate. Mara mayisisi ngicela ukukhuluma nendoda yakho. Ya, if uyasebenza 500 for ingane hayi imali yama-chips. If uyasebenza. Sisi. Kodwa wayangilethela amakhemera. Wayangizela zokhuluma kahle angilethela amakhemera. Uzofika Ngizomshaka kanjani? Ngikhuluma kanjani ngomblocking? Ngikubloke ngoba uthanda ikhulu. Ngikhuluma kanjani ukuthi ngikhulume nawe kanjani umblocking? Why wena ungazeli? Why wena ungazeli? Question you right la. Hayi awufani nami. Pressure sakhona imikhathelo. Ufana nawe. Ufana nawe. Menzani phumela futhi namakhemera efowetshekela ukushuta nawo phumana. Hayi manje ungathenga abo cameraman. Bahambe bebeyeskora la. Anganda hamba nalesikora sakho. Isikora sami akusiyiso esithe nina. Awulethi amalobolo bese Ahambe ningasebenza. nalesikora zakho. Wena Lalela la ngizomthola la. NSC. Daba nayito bayifuna ekuyithole. Sisi bese uyibuya Ekuyithole uphethe empty udoba la empty. Uzele empty. Uwoniwe chilo uwoniwe. Yizo lezo bamafuyeli zona. Hamba, Awuyikhonipho futhi awuhloniphi. Awuhambe la uphume la. Phuma la kimi. manje le empty uyithathele. Ngisala uthenga ipi? Hamba. Nespresso. Sisi mawucabanga yazi sometimes utshwala kusibo busikhipha stress. Manje ngithenga ipi Friday. Oh manje uthethele bhodlela la. Yeah, la ngithole na. Uyothenga ipi? Okay, my sisi njengoba sisejaridini singamela la kancane sengisaba ukuthi bazathi ejaridini. Ithi ngicela ukutshela something. Yabona emhlabeni ngifuna ukukutshela something ane. Iqiniso makathi umfazi wegroove. Ane sometimes umuntu wesimama anyeke uzuhlale nakhe kataneti. Anyeke uzuhlale lokujiva time and time. Kuke kuyafika kwesinye isikhathi nawe kumele uthathe umyihalimelo uyazi join the week ithingime this weekend ngiyaphuza next week ithi relax yabona anyeke uze ubuild life nomuntu ohleze aphuza yeah understand phela umuntu ohleze aphuza into azoyicabanga most of the time ukuthi athenge ibhiya over ukuthi baby asithenga ama catness baby asenzeni understand nakhona naye ube wrong aba communicate nawe akutshela ukuthi yazi baby lento yakho ukuthi uphuza angiyithandi hayi le ndaba le yakhe nabazali bakho ukuthi beze kini baletha bathembisa amalobolo bese bangaveli was so rude they rude lento leyo so into ngizocela yona sisi wami ngizokutshela ukuthi life ayiphelele lana amadoda kanje siwathola kanje nesowashiya kanje I'm not saying wonke amadoda but sengisho amadoda kanje ngena anyeke uzufoster yazi uthando maluphelile and anyeke uzufoster umuntu olalela ngomama yakho if umama athi akakuthandi yena naye kwenza kanje ufunani kule jacket uyayianasela lento leyo so nawe ngiyathemba ukuthi one day lento leyo ebhiya utoyistopa hanyana ufocus uyangi-understand no angithi ngiyakukhuluma njengo-ezusisi like singama-sisters like abantu besimame understand yeah sometimes igroup ibhiya ungayiphuzela noma usendlini uyangi-understand so nomntana nathuyeza intombazana ngumfana naye mele alene for umma wakhe ukuthi yazini impilo kanje
but utshwala awuna mo re buisana I understand jwala ba ka se re buisi hole never I understand so le uyenza excuse yokuthi yena bawuphuza sometimes umuntu momthanda ubona ukuthi uphuma endleleni ungacommunicate namtshela ukuthi baby yeke lento ngiyakuthanda mara ngicela uyeke but if uyakuyeka because ubeka lokho afuna ukuyeka I understand akakuthandi lo bhuti yambona already ufucked up ngibuze ngani unabantwana bana-3 bekakuthitela ngapha owakho una-2 ubufebe bonke lo uyisaphi indoda ejolayo indoda efebayo batho ba baholo ke a le rata kaofela batho nkopa nka maisisi re tsamaelena ke re ke nna ke thabile o se o itholetse clarity tsa fihla mona skis my sis a thola monna e le mamazala se bana le ngwanyana mong sale ba mo emisitse ba mo emiseditse ntho tsa mahadi askisane askis ba mo emiseditse ntho tsa mahadi ba dona ntho ka etsang motho a sa kgethile motho a mo ratang mo kgethile ka se foste le rato ke re la ka ba ngwana le monna sa kgethile ga o batla ntho tse etsalang mo lefatsheng ntho bohloko go re sala emetse mahadi le excited for mahadi fit ke re rata ka fela guys I'll see you in the next episode yes baby askisane askis